Ngubani ngiyadideka-ke manje anguzwa kahle lo mbuzo wakho. Athi lo wesilisa ngisho ukuthi uqhathanisa indlela mina engikulala ngayo nendlela owawulalwa ngayo ushenzi ukhwanazi njalo. Ubani okujabulisa kangcono? Ubani ophuma phambili? Evume bani wesifazane? Athi ke lo wesifazane hayi ngiyakweshwama-ke lokhu ngiyaguga namhlanje. Angazi mina ukuthi kani uma uthandana nomuntu kufanele aze akubuze ngomuntu owuthandana naye ungasathandani naye, aze akubuze ukuthi wawulalana kanjani naye, angagcini lapho akubuze ukuthi ubani ulalana kangcono. Ngiyakweshwama-ke lokho. Ngisola ukuthi-ke indoda lo wesilisa lamcasula lelo ngoba ngathi ngizwa kwaqhuma impama, kwaqhuma inqindi, kwaqhuma unyawo, kwaqhuma impama, kwaqhuma inqindi khona lapho. Wase kuwa nezitsha lapho ngoba phela indla ehlala kuyona le ushenzi kwakuyindlu vele iyayinombhede iphinde ibe yikhishi khona kwawukhona nezitsha khona lapho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiqhubeke ngibukele la umfana lo ngibukela lesicabheni. Ngathi ngizwa izwi la selishintsha kulo wesifazane ngoba wayekade ekhala wayengasakhali wayesengathi uphele umoya ngoba ngami usethi angibulala kwazwela kumina sengikhohlwe nami ukuthi ngibagcine ngagcina sengimemeza ngathi